Wedobi! Yebo. Asihambeni sokha amanzi ntombo. Yebo. Njani Tom? Ngiyaphila njani Tom? Ngiyaphila Tom. Yabona ukuthi namhlanje. Hey ndaba. Hawu. Hey baba, yazi ithikithi lami selivele lonakala phela. Hey. Yini manje kuyangalo baba? Ayethi Sundowns la iphumile kule cup edlalayo mfethu. Hayi ukuthi kubulele-ke mfowethu yabo. Hayi, Ukuthi ngiyaphumelele kule season le. Hayi ngikhala kakhulu mfethu, ngikhala kakhulu bengethembile lapho. Ndoda, hayi ukuthi kubulele. Hayi, Kubulele impela le mfowethu. Hawu. Obani manje la beza lapho baba? Iye kubona la abantu bukade ukhuluma ngaye la. Oh, hey ngathi uyena impela, athi uyena bafi. Zama, sacela ukukhuluma nawe kancane. Ufunani mfethu kumina ngapha mina nawe asisathandana? Hawu. Yazi mina ngikholwa yonke lento le. Kanti sibangani yini esihlonisayo mfethu? Kuyafana noma ngakutshela ngeke uze uyiqonde yonke lento le. Hawu, kanti yini engeke ngiyiqonde? Wena into omali uyamukela ukuthi mina nawe asisathandana. Ngaphela uthando lethu ngajabula abantu banomona abantu abafuni ukusibona thina sijabule. Ngaphela uthando lethu ngajabula abantu. Zama. Yini ndaba uyiphatha kanje komunye umntana? Cause uyazi ukuthi uyakuthanda, nawe uyamthanda. Mfethu, isimo esingiphoqayo. But ubhuti wami ngoba ebuya nje. Cabanga nje sengishayisha ngifana ukuthi ngiqala ukushaya umfana sisi. Cabanga sengishaya. Yingakho futhi kumele ngifike naye isimo siyangiphoqa. Yindaba pho ungakhulumi naye umu-understandise cause imdala uzoyizwa lento oyishoyo. We akusafuna uku-understandisa nje ubhuti wami ngimsaba kabi nje. Futhi sami sokha amanzi yokuhleli phansi kuyasha sisi sami. Hey. Mina ngithanda lale bengafanele cace Inenifuna kithi Ibhinca lami, ibhinca lami Inenifuna kithi Ngiye ngaqoma ibhinca khuluma abantu Mfethu ufunani kanti? Awusho mfethu. Ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mawungibheke emehlweni kubuthando inhliziyo ithi ncimibo mawungibheke emehlweni uyangijabulisa da uyangijabulisa da yeah. Siyozingela inyama enye ehlathi enyamazana. Sawubona ntombi. Yebo, sawubona. Ngiyaphila. Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Mana, uphi udadewethu ngoba phela bathe uhambe naye? Angazi. Bamvimbe lapha endleleni sihamba naye. Bamvimbile. Obani abamvimbile? Omunye nje umfana omude omlapha ya. Hawu. Uthi bayazi nje ukuthi owakabani uzama. Eh angazi, bazobona nabo. Hayi kulungile, awuthi ngibabone. Awuthi ngibabone. Kwenzakala? Bhuti, ngiyaxolisa. Ungalokhu ngichazela inyongo. Uphuma lapha ekhaya uthi uyokha amanzi. Yiwo amanzi lawo wakhayo njengoba unabafana nje. Yazi ukuthini? Awushaya isishwaphana sakho ungihambele njengamanje. Wena akumeleni. Hayi ngiyaxolisa baba, bengingazi ukuthi udadewethu. Lalelayo mfowethu. Ushiye nje newoni incane. Usisi wami angifuni nawe angizwa. Phinde nje ngizwe kuthiwa usondelekele. Ngichaba uphuze mfana wami. Hayi, kuzwakala. Yazi phela lo mfana kade ngimbona amehla bamjwayele. Phela manje nje ingqondo ayifuni ukubuya ukuthi ngingaselaphi. Shit. Yabona into enginesiqiniseko sayo ukuthi lokhu engimazela khona into enzima kakhulu futhi ngingachitha igazi.